Laba abaningi ke futhi bebezama ukusebenzisa lokho ukuqhuba indlela zabo zokuzama ukuthi kube noqhekeko phakathi kwethu. Abaningi bayazi ukuthi umuntu we-social media ngihlale ngikhona ku-social media, kodwa uma ungaqaphela kuba kancane kabi ungithole ngishuthe nabaholi. Ngiyabaza abaningi bayangifonela bakhona la efonini yami siyahlangana nabo, bathi kukancane ungithole ngishuthe nomuntu. Ngicela ukwenza into enkulu kunazo zonke enizoyibona ukuthi ingakanani. Akekho wakwabona isithombe sami noMdlokombane, kodwa sengahlangana kaningi noMdlokombane. Before inkosi awakhokho beyikhumbule ahlangana kaningi naye, kodwa ngaze ngifike eduze kwayo. Ingonyama ngiyenzela umsebenzi omkhulu, umkhosi woselwa umiswa yimi. Makwenziwa nje umkhosi woselwa umiswa yimi, umkhosi woselwa okuwumkhosi omkhulu ngendlela eyisimanga, okufanele ube mkhulu ngisho kunomkhosi wamatshitshi. Ukuba izinto zenziwa kahle ilokho insizwa nomsizwa enye izinto ezoyilwela ukuthi yenzeke, ngoba umkhosi woselwa umkhosi wokweshwama, umkhosi wokuthi ucelelwe impilo isizwe. Iwona mkhosi okufanele ungabe mkhulu kunayo yonke imikhosi. Iwona mkhosi uhulumeni okufanele ufake ibudget enkulu kuona, ngoba iwona mkhosi la okufanele kufundiswe khona abantu ukuthi benzani. Njengoba kukhalwa ngokuthi amatshitshi ayafundiswa, insizwa ayifundiswa, ukhona umsebenzi, ukhona umkhosi okuyiwona oqondene naleyo okuwumkhosi woselwa. Angaze ngihlangane nengonyama, angaze ngithinte ingonyama, angaze ngishuthe nengonyama, ngoba ukuhlangana nengonyama kimi it's not a publicity stunt. It's more of a spiritual connection than anything else. Angeke ngithanda ukuhlangana nengonyama mina ngisuke ekhweni, angeke ngithanda ukuhlangana nengonyama kade ngiyidlalela noma kodwa bakithi ebusuku, angeke ngithanda ukuhlangana nengonyama ngingahlanzekile emoyeni, ngoba ukuhlangana nengonyama akusikho nje ukuhlangana kuphela, kodwa akusiyo into yokuhlangana ukuthi ushaye izithombe bese uvela ukuthi athi uhlangane nengonyama, ngoba ingonyama akuyona into yokukhanda udumo. Ingonyama akuyona into yokuthi ubukwe ukuthi wena usuke wahlangana nengonyama. Ukuhlangana nengonyama kufanele kube ngokukamoya. Angaze ngichawule ingonyama lokho ngaba khona, njoba ikhona ngoba ngingaka, njoba ngiyilwela kangaka, njoba ngisebenza kangaka, angaze ngichawule ingonyama. Nesaba ngisho ukusondela kuyona, kodwa yimi engiyisebenzelayo. Akekho umuntu owakhela ingonyama ibutho la eSouth Africa ukwedlula mina. Akekho umuntu owakhela ingonyama insizwa zayisencane kusuka ko5 years kuya ko21 ukwedlula mina, kodwa ngaze ngihlangane naye. Ngijabula ngife ngimbono ngangeyintaba zakhe eme lapha nje phambi kwebutho. Ngijabula ngife ukugiya ehlele esihlalweni lapha ongangokujula kolwandle. Ngijabula ngife indlula mithi uma ngizwa ikhuluma ngiyibuka ku TV. Angidingi ukuhlangana naye, ngiyohlangana nayo mhla yona yathi aningicela undaba bese ngihamba ngiyobika kwabakwandaba. Ngikhuphukele entabeni ngiyobikela uNkulunkulu ukuthi Nkosi namhlanje ngiyokhuluma nenkosi umlomo nomlomo, ngoba akuyona into encane. It's not a publicity stunt. Even upresident obehlela umhlangano ngase ngihambile, ngase ngise-Standerton ngibuya ngiza lapha kwaZulu. Angasho mayithola ithuba lokukhuluma uyosho owayengibiza ukuthi ngathi awukodwa kungangami ukuhlangana nomongameli. Ngasho ngathi umongameli mnikeni ithemba lokuthi mina ngiyaqinisekisa ukuthi iSouth Africa ngeke ize ishe. Kusho mina ngihambe ngaye entabeni ngayoyikhulekela iSouth Africa, ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke ize ishe. Ngaze ngabeka ikhanda lami kulayini wesitimela ngathi uma kwenzeka wensizwa bafethu abakhulu okungakafiki ezingeni lami, ngoba kugcina kuba ngathi kuwumdlalo nje, kugcina kuba ngathi kuwumdlalo ukuhlangana nopresident, kugcina kuba ngathi kuwumdlalo ukuhlangana nesilo. Mina ngiyaye emashobeni ngifike ngidedele abantwana, ngidedele cha ingane zakwethu ngeke phela, ngeke madoda, ngeke sikhuluma into eyodudu, ngeke sikhuluma. Sengisho ukuthi lensizwa lena ebikade ngifonela ingicela ukuthi ngicela umongameli, kwaphela 20 minutes ngiphika ngithi cha mina ngihlangane nomongameli. Mina yini indaba ningangitsheli ukuthi kwakungo9 ebusuku, yini indaba ningangitsheli ukuthi umongameli ufuna ukuthini kimi, bese ngisho mina ngimphendula umongameli. Yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili, ngenqaba kwaze kwathunyelwa umuntu oseParliament. Wangifonela uxolo, wangifonela umuntu oseParliament wazichaza ukuthi ubani. Kwayima ngivuma ukujika eStanderton, baqala ukungifonela ngakafika eStanderton, bangifonela ngibheke eStanderton kwakusasele 35 minutes ngifike eStanderton.
ngajika eStanderton ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli. Abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshela ngathini. uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu. Ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi, nobaba uMkhwanazi, uNhlanhla Mkhwanazi. Ngahlala umhlangano noPremier, ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier, ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier futhi. Kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni. Angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano. Awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese ummema bakhe abantu futhi nawe. Umhlangano wokuqala sasibizelwe lapha eMarine Parade, sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke. Namanje nje oba sibizwe sifonelwe ulona osifonelile sibizela emhlanganweni kaPresident. Umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2, mina ngisemashini. UPresident akangifunanga ngo9 ebusuku. Kwakufunwa mina. Ngizonikeza uPresident isiqiniseko ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangene neNgonyama ngayizolo. iNgonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uPhakela uMthakathi ngiyamazi. Angeke abantu bone mangabe ekhona. Lapha azobe khona uPresident akakhululeke ngeke kuze konakale lutho. UPresident ufuna lelo zwi kimi, ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangene neNgonyama. iNgonyama ithi akuzukonakala lutho. Kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngenxa yakho. Ngathi mina President ngeke iziyenzeke lonto. Ngayethembisa iNgonyama, ngamethembisa uPremier, ngiyakwethembisa nawe President. Uma kwenzeka kufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami President, cela ukhiphe order yokuthi uMkhwanazi akangibopha. Ngathi ngiphuma kuPresident ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa uGeneral ubaba uNkwali yenkosi. Wathi indaba wangethembisa. Wathi ngeke kwenzeke lutho. Ngicela kusasa kwenzeke lokho othi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo. Ngaye entabeni mina wengane zakwethu. Abanye babehleka bethi ngumfundisi yini. Abanye babehleka bethi sungazi uyokhulekela izwe unamba bani. Namhlanje nqoma umhla ka30 abanye babesho njalo. Namhlanje uyokhuleka babesho njalo. Nayizolo bebelindele okubi kwangenzeka. Ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli. Abanye ke omunye nje izolo ngifonelile wathi eyiphakela sengiphoxeke kabi umuntu omkhulu. Wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena usunikezwe imali uPresident. Kusho umuntu okade engekho. Uthi nginikezwe imali. Nginikezwe uPresident. Ngangena ngigqoka amashoba kuPresident ngibathe nalo ibhayi. Ngigqoka uBrand o Rust namashoba ngiqimbile. Ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo, ngaphuma ngigqoke kanjalo, ngangena nongizwe nomholi lona esasihamba naye noNgubane. Sangena sigqoke kanjalo, saphuma sigqoke kanjalo, akekho umuntu owaphuma nemali lapha. Abantu abayeke ukuqagela izinto ukuqala. Okwesibili abantu abayeke ukuthi mabezonda ubaba uRamaphosa uPresident bese befuna sonke simzonda. Mina ngizondana. Kodwa ngakutshela uPresident, ngamtshela uPresident wazi wangibuza ukuthi ngafundaphi. Ngoba ngamela ubudoda lapha na mina. Ngamtshela uPresident okokuqala wayezocela uPresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka30. Ngamphendula uPresident kathi ngeke kusenzeka President. Ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe kungcono ngoba kade sayiqala lento siqale simemeza ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla kwasore kwahlaleka ngabe saselula isikhathi. Kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi hayi President njengoba President efuna sihlehlise akakhululeke umhla ka30 deadline akusho ukuthi kusebenza kuphelile. Sicela ukuthi azi ukuthi uPresident uzoqhubeka even ngomhla ka5 kuneMarch evele ihleliwe, ngomhla ka7 kuneMarch, ngomhla ka10 kuneMarch kuyaqhutshekwa ngoba inkinga akayiphelile. Wabonga uPresident wacela ukuthi sigcine ukuthula, wakufakazela ukuthi uhlanganile neNgonyama kwesiyamnika isiqiniseko ubezocela leso siqiniseko kuphela. Ayikho into embi esixoxe ngoJacinta. Akuyona iMarch and March ebifuna uPresident. uPresident ubefuna uPhakela uMthakathi. Wabiza uPhakela uMthakathi. Uma ngabe edinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi. Njengoba kade ebize mina ubebize mina. Bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u9 ebusuku. Ukube ke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize. Akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana. Akumina engangibize umhlangano.
professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho. Ingakho mina nizobona kwezami ithombe ngishuthe nomongameli nongizwe. I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahamba ushutha nomongameli, because that's how much I respect this. I can't bring anyone. Uyeke ukuthi asimbiza ngomangobese. I can't invite even my own child yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli, because I didn't even want to sit in that meeting. Umongameli nginyubani mina ukuhlangana nomongameli? Angaze ngihlangane neNgonyama, yimi engisebenzela iNgonyama, yimi ifela Nkosi, yimi engifela iNgonyama, yimi engivinjwayo eNdlunkulu. Uvimba wonke umuntu eNdlunkulu ukuthi uphakele umthakathi asondele eNgonyameni. Abazi ukuthi angifuni ukusondela eNgonyameni. Ngiyosondela eNgonyameni mhla iNgonyama ilele kwagogo iyavuka inegama elithi ayilande mina. Ngiyosondela ngalelo langa. Angidingi ukuvela ezithombeni neNgonyama, ngoba isithombe engiyosishana neNgonyama kuyoba into eyoba umlando weingane zami. Njengesithombe engasishaya noShenge. uShenge ngahlangana naye ngimncane, kodwa nginezithombe eziwu3 zakhe. Ngahlangana naye ngina 9, bengimbona almost every weekend for the rest of my life. Kodwa angaze ngishuthe naye zonke lezi ikhati. Asikufundeni lokho eingane zakwethu. Kubantu abakhula kuvela ukugxambukelwe nje, ngoba kwenzeka amaphutha ugcine sekukhulunywa nezinto okungezona. Nokuvela nje kwezithombe kamongameli kwakuyona into ebihleli ukuthi kufanele ivele, ngoba bekufanele kwedlule lokhu ebese sibuyela siyohlala phansi nomongameli, ebese sibuya ke sisho ukuthi nakho bekufanele kwenzeke. Akukho kubo kwenzekile. uNkulunkulu uyalithanda lelizwe, uNkulunkulu weseke okuhle, uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi. Uma ngabe bona abantu bakhe behlangene ngokuhle uba phakathi kwethu njengamanje. uNkulunkulu phakathi kwabantu base South Africa ufuna kulunge izwe. Ngisho umoya nineni izintatheli, ngoba ningabantu abakwazi ukubuka izinto ngeselijulile. Niyabona ukuthi abantu bafunana. Iyona inkulumo le labo buningi babantu athubula phezolo. Iyona kuphela inkulumo uhulumeni okufanele abone ukuthi hayi laba abantu bayakhuluma ebese lungisa lokho sekuphelile. Akukho kuyi ilokho besizokusho kini namhlanje ukuthi lelizwe lizolunga, amamatcha ayaqhubeka, kodwa manje sesizoba more operational. Siye emafemini, siye emaplazini, siya kuma estates, ngoba thina asigcini ngokukhuluma kuphela. Sesiyikhandile imisebenzi engaphezulu ka15,000. Uhulumeni kulonyaka akawukhandi umsebenzi. Uma ngabe kuzophela lonyaka sinemisebenzi engaphezulu ka1 million, and ngicela ningiquote on that. Before the end of this year, we will create more than 1 million jobs like South Africa, permanent jobs. It's very easy. Remove an illegal foreigner and put a South African. It's very simple. It's very simple. Ayikho into enzima. Uyabona lapha lokhuza ko Nando's nako Ocean Basket nako zonke lezi zitolo zokudla lezi, ama owners azo angabantu abamnyama bala eSouth Africa. Please remove your illegal employees and employ South Africans, because we are going to report those businesses. And I'm calling on all South Africans to report. We will have a desk that only deals with that. Ukuthi kutholakale nje lezi inkampani ezistubborn bese simthatha siyomreporta ku president ukuthi nangu ke president, njobo wathi wena akasekho umuntu ofuna aqashe umuntu okufika, nangu lona usamqashile. Sikulungiseni ke ngane zakwethu. uNkulunkulu angibusise sengiqedile.